wangisindisa uJesu bazalwane. Ivangeli lafika nje ngisensizwe esencane ibhokodle yanje lensizwa lafika ivangeli. Haleluya. Kusuka nje lapho bazalwane impilo yami ayiphindanga yafana naqala. Ngilafika bazalwane ivangeli umuntu esesemncane kakhulu kodwa uNkulunkulu wawenza umsebenzi bazalwane. Kuze kubona namhlanje uNkulunkulu usawenza futhi umsebenzi. Haleluya. uNkulunkulu izwi lakhe-ke unako ukulinda nje azalifeze phezu kwempilo yomuntu wakhe. Haleluya. Nenhloso yakhe noma ngithi icebo lakhe uNkulunkulu aze aligcwalise. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela nje sivuleni amaBhayibheli ethu lapha kwabase-Efesu chapter 2 verse 12 neverse 13 egameni likaJesu. Bakhona abazalwane kuseni. Amen. Haleluya. Ngiyazi ukuthi kuyabanda bazalwane. Hayi. Kuyabanda ngempela kodwa siyabonga uNkulunkulu ukuthi sikhona nje kuseni ukuzokhonza silambele kakhulu izwi lakho uNkulunkulu futhi siyamthemba ukuthi uzoqhubeka esifundisa ngalo, uzoqhubeka esicija ngalo izwi lakhe. Haleluya bazalwane. Ngiyathemba sesitholile kwabase-Efeso chapter 2 iverse nje lika-12 nelika-13. Iverse lika-12 lifundeka kanje lithi nikhumbule ukuthi ngaleso sikhathi naningenaye uKristu, ningaphandle komphakathi wakwa-Israyeli, ningabafokazi ezivumelwaneni zesithembiso, ningenathemba futhi ningenaNkulunkulu emhlabeni. Emese iverse lika-13 lithi kepha manje uKristu Jesu nina enanikude senenziwe abaseduze ngegazi likaKristu. Amen. Sacela ufunda nabo lesilungu egameni likaJesu lithi remember that you were at that time separated from Christ, alienated from the commonwealth of Israel, and strangers to the covenant of promise, having no hope and without God in the world. Verse 13, but now in Christ Jesus, you who once were far off have been brought near by the blood of Christ. Inkosi kusisa kufunda kwezwi layo. Amen. Ngicela sikhulekele mfokadladla egameni likaJesu. Izwi lakho liyaphila linamandla. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi sibe kule ncwadi sifunda abazalwane ibhalwe uMpostoli Paul ebhalela ibandla labazalwane kwabase-Efesu. Haleluya. Ubhala ngesikhathi-ke eboshiwe esejele eRoma. Haleluya. Futhi meyibhala le ncwadi uyibhala unesizathu, unenhloso. Haleluya. Ngakho uma siyifunda nje uzobona ukuthi kunezinto ezispecific azi-addressayo esiqondene naleli bandla. Haleluya. Masithi incwadi noma epistle, incwadi nje yangempela bazalwane, like a letter that he wrote eyibhalele abazalwane base-Efesu. Kukhona nabanye futhi abaseKolosai babhalele ngasona lezikhathi zakhona cishe sondela. Nokungenzeka ukuthi ngesikhathi lesigijimi noma lenceke isihambisa lezincwadi kungenzeka ukuthi yazihambisa ngesikhathi esifanayo. Haleluya. Ingakho uzofunda lapha kwabaseKolose chapter 4 verse 16 athi uMpostoli Paul mase niyifundile le ncwadi yenu lapha kwabaseKolose nenze sure ukuthi ngiyihambisa ngale laba base-Efesu nabo khona bezoyifunda nabo lengane ngakubona ize ngapha kunina nifunde. Haleluya. Ngoba lezi zincwadi ziyahambisana futhi uzobona ukuthi nezinto eziningi athi mebhala azikhulume zifane. Haleluya. Noma zi-addresse ngesikhathi esifanayo. Haleluya bazalwane. So isizathu esikhulu kakhulu soMpostoli Paul mebhala lencwadi eyadeliver uTychicus. Haleluya. Igama lalenceko ayesebenzisana nayo kakhulu uMpostoli Paul yayiwusizo ekukhonzeni nasekwenzeni sure ukuthi uyawudlulisa umyalezo ayinawo ngaleso sikhathi bazalwane ngenxa ukuthi wena bengasakhona ukufinyelela kubona. Haleluya. So number 1 iqiniso lokuqala nje noma mhlambe inhloso yokuqala yayimenza uMpostoli Paul ebabhalele abazalwane base-Efesu basengafocus kubona kwawukwambula imfihlo yebandla. Haleluya. To unfold or unveil the mystery of the church. Haleluya.
ngenxa yokuthi ngeke ngathi uyichaza indaba yebandla nomfundisi ubhala futhi useke wathi ukuthi banzi kuyabanzi ngayo understand ukuthi ibandla akuzona izindonga lezi. Haleluya bazalwane. Futhi akuyona mhlambe akuzophelele ekutheni mhlambe iGrace Community Church kodwa ibandla globally. Haleluya. Thina mina nawe siyibandla. Haleluya. So le ncwadi iyaliveza imistry noma imfihlo kaNkulunkulu ngebandla. Haleluya. Number 2, emese iveza ke intention noma inhloso kaNkulunkulu ke ngale ibandla ukuthi izoexpressa kanjani uKristu Jesu. Haleluya. Ngamanye amazwi the fullness of Christ. How will the church express that? Haleluya. We understand ukuthi ibandla linamalunga ahlukahlukene noma ke sithi ibandla lumzimba kaKristu Jesu. Haleluya. Umzimba unamalunga ahlukahlukene futhi anama functions noma anezinto ekumele azenze emzimbeni ngokwahlukahlukana kwazo. Haleluya bazalwane. Ingakho ke nathi namhlanje sikhona ekseni futhi sihlukahlukene ngenxa yokuthi uNkulunkulu usiphile ngokwahlukahlukana futhi unenhloso ethize ngawe nawe ngathi ukhona la namhlanje ekseni. Haleluya. Ibandla likwazi uku-expressa the fullness of Christ. Haleluya. Ngoba ngathi umzimba nje kaKristu senzani siveza yena uKristu emhlabeni. Haleluya. And then okwesithathu uyabhala ubabhalela ukuthi akwazi ukunite ke manje lo besithi wabezizwe nalo esithi umJuda. Haleluya. The Jews and the Gentiles. Bhala nje to unite lokubahlanganisa bona. Haleluya. Ukuze ba understand ukuthi bamiphi even laba abama Gentiles noma bezizwe bazazi ukuthi bamiphi isiphi isabelo sabo embusweni kaNkulunkulu nasecebweni likaNkulunkulu. Haleluya. Ngenxa yokuthi mangabuyela emuva kancane leli gama lithi Gentiles noma lithi umuntu owabezizwe. Haleluya. Okusho ukuthi ubi-outcast noma umuntu ongaphandle kombuso. Haleluya. Lento isho ukuthi mhlambe makuthiwa nazi ingane zizelwe la ekhaya mhlambe kaMakhasana ebese kuba khona ingane yangaphandle. Haleluya. Ezothi uyivezandlebe engeyona yakhona la ekhaya. Haleluya. Kodwa ngeke mhlambe yaba wakhona la ekhaya noma yama wakhona la ekhaya kodwa akuyona eya la ekhaya. So ingaphandle kwale family. Haleluya bazalwane. So umuntu oyigentile nomuntu wezizwe umuntu ofana kanjalo. Haleluya. Futhi ungalandelela kahle leli gama lithi gentile noma lithi umuntu wabezizwe layisho ukuthi an outcast or a dog. Haleluya. Kahle kahle wathi umuntu omjuda umuntu wabezizwe ambuso wenja into ekude. Haleluya. Engafanele ukusondela embusweni kaNkulunkulu. Haleluya. Ngenxa ukuthi if ungafunda kahle iBhayibheli uzobona ukuthi uNkulunkulu unecebo ngamaJuda bazalwane. Thina asiwona amaJuda, we are not Jews. Hallelujah. By birth. Hallelujah. Mulandele bloodline nje kaJakobe. We are not there in the bloodline. Hallelujah bazalwane. Kodwa nathi inkosi senzele umusa. Hallelujah. Namhlanje siphendukile siyakhola sisinisiwe kungenxa yomusa kaNkulunkulu. Hallelujah. So nathi siyafana nabakade babezizwe. Hallelujah. Abantu abangenathi isabelo abangeyona ingxenye yombuso kaNkulunkulu neplan nama promises izithembiso zonke uNkulunkulu abenazo. Haleluya. Kodwa le ncwadi iyasivezela manje icebo likaNkulunkulu lokusihlanganisa. Haleluya. Athi uNkulunkulu mesibheka sibheke umzimba munye. Asibheke siyibandla, asibheke sonke singabantwana bakhe. Haleluya. Emese sonke sibe nezithembiso or the promises. Haleluya. Nengcebo yonke edla embusweni wakhe uNkulunkulu. Haleluya. Emese okulandelayo kwawukuthi aba-equipheke and empower them and abenze babe mature. Haleluya. Bakhule ekumazini uNkulunkulu. Haleluya. And uyifunda le ncwadi inamathema lokho evela nje kuyona bese iqale ngayichaza leyo to unite or unity in Christ leyokuhlangana whether umuntu wabezizwe noma umJuda kodwa sikwazi ukuhlangana. Sithi noma sokhonza la ngiyacabanga nje ngalaza sikhathi babezohlangana bezokhonza kube khona uxwayana. Haleluya. Sebekhona endlini yokuzokhonzela umJuda ngaba othi nami ngiphendukile ngisindise uJesu uwenze umuntu wempilweni yamafike nomJuda futhi kade bengadlelani naye afika kumilambo nje efanayo. Haleluya. So ke siyayibona into enjalo lokho ivela ukuthi uNkulunkulu wefuna ukuthi ngayo uApostle Paul mebhala le ncwadi ukuthi ababuyisa abahlanganise babe united in Christ. Haleluya. Ebese number 2 simbone uApostle Paul eveza umusa wensindisi. Haleluya. The grace of salvation or the grace and salvation. Ingakho uzofunda lapha chapter 2 verse 8 nelika 9 uthi for it is by grace you have been saved
through faith. Hallelujah. La msuke veza ukuthi lesinto sithola ngomusa. Hallelujah. Ayiyona into esideservayo, ayiyona into entitled kuyona, ayiyona into bekumele siyithole vele. Hallelujah. Kodwa umusa. uNkulunkulu usenzela umusa, wasinika this unmerited, wasenzela unmerited favor. Yabona umuntu bekwenzela umusa, ekwenzela into ongayideserve. Hallelujah. Uthi ungaqualify. Yabona enyuvesi if ungaqualify kona nesibiza ngeDP, ungaqualify kuyobhala iexam. Hallelujah. Emese bekwenzela umsitho mhlawumbe no39 bakwenzela umusa ukuze ukwazi ukucupha, ukwazi ukungena nawe ukwazi uyobhala njengabo bonke. Hallelujah. Basikhuluma ngomusa, sikhuluma ngento kanjalo ukuthi awuqualify ngayo yonke indlela. Hallelujah. Uzamile ukubhala ama-exam wona, ukubhala ama-test nayo yonke into kwangahlangana. Hallelujah. Thema ukubhala ama-test wena wagawula zephuka zonke wangafikela kwi-minimum requirement ukuthi ukwazi nawe ukubhala. Hallelujah. Emese kuthiwa ke lo muntu wenzela umusa akwazi ukuthi abhale naye. Hallelujah. Engoqualify. So ke nathi sinjalo. Umusa lo uNkulunkulu asenzela wona insindiso siyamukele kanjalo bese sithi ke through faith. Hallelujah. Amen. Kukhona nalento ekuthiwa kwey'ngane esikoleni. Hallelujah. Uthola ukuthi ingane idonsa kanzima, idonsa ngudizili. Siqala unyaka uze kuyophela unyaka. Bese kuthiwa aseyiduduleni iye ngaphambili. Hallelujah. Hallelujah. Isuke ingaqualify inhloko because mhlambe kuyangena ngapha kuyaphuma ngapha. Hallelujah. Mhlambe ukuthi kufundwa yona isuke idlala noma isuke injani. Hallelujah. MS iyadudulwa. Hallelujah. Isuke yenzelwe lunga, isuke yenzelwe umusa. Hallelujah. Ukuthi ayihambi ephambili mhlambe uzothi uvuleka ukuthi ukhanya mase ngaphambili. Hallelujah. So ke siyayibona lo theme yegrace and salvation bazalwane. Hallelujah. Emese futhi mawuqhubeka nawo le ncwadi ubone spiritual warfare esiveza uMaphostoli Paul uthi kahle kahle asibambene nanyama, asibambene nagazi. Hallelujah. Kodwa sibambene nempi yemimoya. Hallelujah. Spiritual warfare esikuyona. Hallelujah. As soon as saphendwa isakhola already sesisempini. Hallelujah. From day one siyalwa. Hallelujah. Ngoba chapter 6 verse 10 athi ngakho ke bazalwane lokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hallelujah. Kona lihumushe lithi ngakho ke bazalwane finally ngiyancela ukuthi grow stronger in union with the Lord. Hallelujah. Ukuze nizoba namandla. Hallelujah. Okungamelana namaqhinga onke kaSathane. Akasho ukuthi uSathane unamandla kodwa ukuthi unamaqhinga uSathane. Hallelujah. So ngokubiza ukuthi ukhule kuphi uNkulunkulu. Hallelujah. You grow stronger in union noma ngamanye ehlanganyele noma ebunyeni noNkulunkulu. Hallelujah. Ukuze ukwazi ukunqoba, ukwazi ukumelana namaqhinga kaSathane. Hallelujah. Awukhuli mhlambe ehlakanipheni kwakho, awukhuli mhlambe ukwazi ukufunda uunderstand imibhalo, mhlambe ukwazi ukuyichaza kangcono, mhlambe ukwazi ukuthi kube ngathi unezambulo ezithanda ukuba ningana. Hayi la kodwa ukuthi khula kuphi, grow stronger in union with the Lord. Ukhule ehlanganyele nasekubeni munye noNkulunkulu. Hallelujah. Ukuze kube njalo ukwazi ukumelana namaqhinga kaSathane. Hallelujah. Ngoba uSathane unamaqhinga bazalwane. uSathane unamaqhinga ufuna ukwazi ukudida athi mase kudidisile bese uba accountable ngezinqumo zakho ozithathile wena wona waphambana necebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba kuthiwa uyakubamba nje ngenkani uSathane ukuthi ebese yakufaka akukhiphe ecebeni likaNkulunkulu. Awukho responsible lapha. Hallelujah. Uyena owenzisile. Hallelujah. Uyabona ndawo. Kodwa if ezokwazi ukuthi akusondezele zonke izinto ezizokukhipha ecebeni likaNkulunkulu, emese uyaziphumela wena. It's all on you. Hallelujah bazalwane. So ukuze ukwazi ukuba nalobo buhlakani ukuthi ukwazi ukubona umelana nawo ngamaqhinga uSathane asazofika nawo, ngoba uSathane uzofika nawo amaqhinga mhlambe futhi kudala afika kuwe namaqhinga everyday ubambile namaqhinga uSathane. Usuku nosuku wena ulwa impi yokuthi nasi struggle ngento ukuthi ngigaxelile la ngigaxele khona ngenxa ukuthi amaqhinga kaSathane afika angididisa ngadidiseka. Hallelujah. So that is your daily struggle. Kodwa ukuze ukwazi ukumelana nawo lawo maqhinga udinga ukukhula. Yeah. Udinga ukuqina enkosini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. We need to grow stronger in union with the Lord. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uyayithanda lento yakuthi if ukhule wahlangana wasondelana naye wancika awukwazi ukuhlala endaweni engekho right naye uNkulunkulu. Yes. Awukwazi ukuhlala ungenakho ukuthula noNkulunkulu. Amen.
Awukwazi ukuhlala ungajwayelene nayo ingena ukuthula. Iyona into ezokwenza ukuthi ufune ngathi ungaba ngawena uNkulunkulu. Haleluya. Mhlambe indaba yakhe uNkulunkulu uyigcine nje masela sihlangene sisonke sikanje ngoba sometimes kuyenzeka ukuthi masihlangene sibaningi kanje indaba yakhe inganakeki kakhulu indaba yakho noNkulunkulu. Haleluya. Kodwa masuwedwa noNkulunkulu seniqondene uthi omthanda uNkulunkulu noNkulunkulu ngenxa yokuthi kukhona lento emele nilungise naye. Haleluya. Uyabona lento ukuthi makuthiwa unomuntu ongazwani naye ake sihlamba ngizwani nawe ke masila nje sohleka futhi sizubona ngathi siyazwana sonke sinabo ngoba sinankingi. Haleluya. Kodwa sifune sahlala sanawe sebe ngasekho konke labantu ucaca ukuthi no asizwani nawe asikhulumisani futhi. Haleluya. Kubonakala ukuphekile kanti masika nje sihlangene nakhuluma sonke sikhulume general nje sihleke futhi noma thohlaba aggressive wena ngikhuluma nawe kodwa mangikhuluma ngathi ngikhuluma nawe sesibaningi akubonakala mina ngeke. So ke party le iyayithinta indaba spiritual warfare ngokuthi sisempini bazalwane we need to grow stronger in union. Ngathi silanje very trust sizoqala siqhuba lo msebenzi. Haleluya. Kufanele ukuthi sizile sazofaka umunwe nje eshwele lika Sathane. Haleluya. Ngenxa yokuthi simemezela ngoJesu siyababisa abantu sibabizela kuJesu sibabizele ekhanyeni. Haleluya. USathane akayifuni leyo nto leyo. Haleluya. Ingakho ezolwa ngawo wonke amandla. Ingakho wena ezokucupha. Haleluya. Ingakho wena uzodwa ukuthi uza nawo amaqhinga every day kuwena. Yazi uSathane sometimes ngithi mina ngathi lithi iBhayibheli selitha amaqhinga nje wama schemes. Lisho ukuthi uSathane ngeke azeze wena nento ongebuthaka kuyo. Haleluya. Azokulinga ngayo, azokuhlupha ngayo noma azokuvivinya ngayo. Sathane angeke azayenze ukuthi unamaqhinga njengoba uclever. Haleluya. So into azoza nayo uzoza lento azilayo ukuthi uvalnerable nayo. Haleluya. Uzoyiletha namhlanje. If namhlanje ukwazi ukuyinqoba ukuthi sekuphelile. Uzophinda kuye kusasa nayo ashintshe direction. Akuvezele the other face of the very same thing. Haleluya. Wena uyozibamba uzokuxela leyo. Haleluya. So that is why we need God ukuthi akwazi usibonisa each and every time, every day. Haleluya. Ziningi izinto abazali abastrategisha ngazo. Haleluya. USathane bohlezi ebuya ngazo lezo zinto. Be it ukuxolela, be it hatred, mhlawumbe inzondo, noma mhlawumbe ungabi naluthando, ungazwani nabantu, noma mhlawumbe inhliziyo embi, angazi kuningi bazalwane. Ziningi lezi zinto, noma mhlawumbe utshwala, noma mhlawumbe amantombazane, noma abafana, noma kuyisiba kanjani. Kuningi angazi ukuthi istrategy sakho sikuphi. Haleluya. But uSathane will always come and ensure ukuthi wena this very same uSathane akathi okay ngoba sengishayile ngale weakness ngizobuyisela manje sengixolele lapha athi uphona no he will come back all the time. Haleluya. So ke ebese ukugcina ekhulume ngothando, the love of Christ. Haleluya. Ukuthi deep uluthule kangakanani ufuna Efesu 3 verse 18 no 19 uyabona lapha express eveza ukuthi lujule kangakanani loluthando likaKristu Jesu. Haleluya. So ke enye izincwadi le engiyithanda kakhulu bazalwane ngenxa ukuthi iyasikhava almost izinto eziningi ezisithitayo abazalwane all in one small epistle or small letter egameni likaJesu. Amen. So ke last sifunde khona ke bazalwane singathi addressa lezi zinto ezingibale. We address unity in Christ. Hallelujah. Amen. We address unity in Christ. Aphinda futhi athinte indaba yali ibandla. Ukuthi we need to be united in Christ bazalwane. Kodwa futhi la singasho ukuthi ugcina kakhulu nakubona laba abezizwe ama Gentiles. Uthi masifunda ikhumbule yabakhumbuza. Uthi likhumbule ukuthi ngaleso sikhathi methi ngaleso sikhathi leso sikhathi ungakholwa wena ungakamazi uNkulunkulu uthi wena wawungenayo uKristu. Haleluya. Nami kuthi ngikukhumbuze kanjalo ukuthi wena ungenayo uKristu. Yeah. Ukudule kude ungaphandle komphakathi wakwaIsrayeli. Wena kade umfokazi ezivumelwaneni nezethembiso zikaNkulunkulu ungaphandle. Haleluya. Zonke izithembiso uNkulunkulu azenzile wena ungaphandle kwazo.
futhi ungenalo ithemba wena. Hallelujah. And futhi ungenaye uNkulunkulu. Uphile emhlabeni kodwa uNkulunkulu ungenaye. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa emese yaqhubeka verse 13 athi but now. Hallelujah. Abaziyo bathi conjunction kodwa futhi iya contrast. Hallelujah. Ngamanye amazwi sesichuma inkulumo ekade seyiqalile ukuyikhuluma kodwa bese kube ngathi ngiyayiphikisa futhi ngenxa ukuthi sekukhona ushintsho osolwenzekile. Hallelujah. Ngathi ukuthi umuntu bese ebhala uPaul Paul esefakele indaba uthi yebo asiphiki siyavuma ukuthi besikude noNkulunkulu. Siyavuma ukuthi besingenaye uNkulunkulu. Siyavuma ukuthi ithemba besingenalo. Hallelujah. Siyavuma ukuthi besingaphandle kombuso nezethembiso zikaNkulunkulu kodwa manje sekushintshile lokho. Hallelujah. Siyavuma ukuthi yebo besiphila ngendlela besiphila ngayo. uNkulunkulu singamu-acknowledge singamazi kodwa manje sekushintshile. Hallelujah. Amen. Now we are living after but now. Hallelujah. Yeah. Ngamanye amazwi siphila after a change point. Selifikile ushintsho asaphili ngale ndlela ya before kodwa sesiphila ngendlela ya after. Ngoba uthi but now in Christ. Hallelujah. Amen. Uthaya siphili kade singenalo ithemba kade singenawo uNkulunkulu. Mhlawumbe nendlela esiphila ngayo besithuka uNkulunkulu. Ngezenzo zethu simthuka uNkulunkulu singamazi singamu-acknowledge. Hallelujah. Sikhonza iThixo besikhonza. Hallelujah. Sikhonza nakimisame besikhonza kuyona kodwa uthi manje. But now. Amen. Verse 12. Nina enanikade nikude selenziwe abaseduze ngegazi likaKristu. Siyavuma ukuthi besikude kodwa manje kuKristu Jesu. Ngithe lezi ncwadi ziyahambisana uma ufunda ngene kwaseKoloseni yaseEfesu. Futhi zahambiswa umuntu oyedwa umbuka netiming isikhathi ahambisa ngaso. Ngifuna ukulandela le ndaba ethi in Christ. Ukuthi uthini methi in Christ. Hallelujah. Sicela sivule lapho Koloseni 3:3. Uthini mighty Apostle Paul? Kodwa manje uKristu. There's something about in Christ. Hallelujah. Ngoba lonke lolu shintsho lwenziwe lenzeke kuKristu Jesu. Hallelujah. Amen. Ilapho khona i-change point ifike yaba khona. Ayibanga sesontweni, ayibanga nomfundisi, ayibanga nombishophi, ayibanga nenhlelo zenkonzo, ayibanga mhlambe nokuhlabelela kahle ne-keyboard ne-sound system, ayibanga mhlambe neminikelo, kodwa ibe kuKristu Jesu. Uthi but now in Christ. But now in Christ. Uthi khona ushintsho olwenzekile. Safa bazalwane. Amen. The change point. My second Apostle Paul but now akusefani. Hallelujah. Noma kade sikude singamazi uNkulunkulu kodwa manje lokho sekushintshile. Ngeke ukuthi sesifike epointini la safa khona noKristu. Sathi masifa ukuphila kwethu kwasekufishwa. Hallelujah. kuKristu Jesu uNkulunkulu. Yeah. Hallelujah. For you died, and your life is hidden with Christ. Hallelujah. Ngifuna wazi namhlanje kuseni. Asisho ukuthi mhlambe khohlwa la uphuma khona. Kodwa manje ukuphila kwakho sekufihliwe noKristu Jesu. Amen. Kwafihlwa phakathi kuNkulunkulu. Hallelujah. So manje uPaul Paul wethi in Christ. Lethi ngitshela ukuthi ukuphila kwakho kufike kwathathwa kwafihlwa kuKristu Jesu. Hallelujah. Kwathi maseqedwe lapho ukufihla kuKristu Jesu kwathathwa kwayofihlwa kuNkulunkulu. Hallelujah. Manje uyabona ukuthi uSathane komele adile noJesu esedila noNkulunkulu zakwazi ukufinyelela kuye. Hallelujah. Kukhona umuntu mfowethu wayichaza kamnandi le nto lokazalana. Wayi-illustrate kamnandi. Wazana. Wena wazozazi. Hallelujah. Amen.
manaba. Hallelujah. Uyena uKristu wethu bazalwane. Amen. Hallelujah. Manje uPaul Paul umethi. Apostle Paul umethi ithina lapha ake sithi wena lo. Mayithi wena manje wafa. Wathi sufa wase ufihlwa nanguKristu Jesu. Wawusufihlwa kuKristu Jesu. Hallelujah. Wawusufihlwa kuKristu Jesu and kuNkulunkulu. Hallelujah. Uyayibona indaba ukuthi uSathane komele aqaladile noNkulunkulu adile noJesu uyikhande efinyelela kuwena. Hallelujah. Not unless wena uzoziphumela nakuKristu emese uze ngaphambili kuNkulunkulu. Emese ufuna ukuzidilela wena naye. Hallelujah. Uyayibona? Siyabonga kakhulu Jesu. Amen. So uphila kwethu bazalwane ukufihliwe kuKristu Jesu. Kwase kwayofihlwa futhi kuyena uNkulunkulu kwafika. Hallelujah. So the change point mighty but now in Christ Jesus. Thina besikude sesenziwe. Hallelujah. Asisenzanga bazalwane. Amandla futhi asinawo ukusenza. Amen. Uthi nina benikude sesenziwe. Hallelujah. uJesu owenza umuntu. Oh yes. Mina anginawo amandla okwenza umuntu. Hallelujah. Umfundisi ukubona akanawo amandla okwenza umuntu. Amen. Kodwa uJesu masasifike kuyena, uyena onamandla okwenza umuntu. Abeseduze kukaNkulunkulu. Ngani ngegazi likaKristu Jesu. Hallelujah. Uthi nina benikude senenziwe in Christ. Kodwa iqala lapha kuKristu. Athi but now in Christ. Amen. Ithemba lesingenalo sekude singamanga Jesu. Kodwa sesivuka sesinethemba. Hallelujah. Ngiyakwazi silazi liqhamuka kodwa sivuka sinethemba. Zithi zisinetha left right and center kodwa sinethemba manje. Hallelujah. Yebo uJesu engakabi khona besingenalo ithemba. Kodwa manje uJesu. Hallelujah. Sesinalo ithemba. Amen. Hallelujah. Ube nethemba umsebenzi ungenalo. Yeah. Hallelujah. Ube nethemba usalele isikwa sanamhlanje kuphela ungazi kusasa uzohlala. Yeah. Hallelujah. Ube nethemba kungathembisi kungekho ukuthembisayo. Hallelujah. Uthi noma ungayiphosa iCV kuyithulakalela kucobisa izima. Hallelujah. Uwafake engeke ngawafaka ama-CV webazalwane. Ngeke ngawafaka ama-CV ngifaka 200 ngenyanga ukuthule ukuthi inyanga. Hallelujah. Kodwa benethemba. Angisazi isimo sakho, angiyazi situation yakho. Hallelujah ukuthi njani, kodwa sinethemba. Eqhubeka phakathi. Hallelujah. Ngenxa ukuthi sesikuKristu manje. Hallelujah. Asilali singadlile. Noma sizwa sigula kodwa sizophila kuqubuka phezulu kokugula esinakho. Udokotela eseshilo ukuthi nokugula okuthize ukuthi ngeke kuphele. Kodwa usizuphila usuku nosuku. Hallelujah. Izinto zikhona emsebenzini, zikhona nakuphi nakuphi. Kodwa uzizwe unethemba. Hallelujah. Ama-outcomes ngiyathiwa uwazi alezimpo obhekene nazo. Kodwa into ewenza uqhubeke uye phambili ngoba usunethemba. Engabe kunjani uma kuthiwa uJesu akekho? Lezi zimo kuzona. Wena mhlawumbe ngabe kade wayilengisa. Mhlawumbe ngabe kade wazinikela othwaleni. Wathi akuvele ngisibotho nje sikhathwana. Hallelujah. Mhlawumbe ngabe sidlule emgaqweni lapha. Singazi ukuthi wenzani, only God knows.